Umakoti usisi wami owesi-4 la ekhaya. Usisi wami uwumuntu o-quiet, othandayo nje ukuthi ayidlalele, kodwa nje isikhathi esiningi u-quiet. Sikhule naye-ke nje, sikhula sonke la ekhaya. Namhlanje usuku lakhe olukhulu, kade yalindela cause kade vele saposta i-post, so ngimfisela usuku oluhle nomyeni wakhe, engathi ngakagcina lana yero. Kodwa ungenzani, Nkulunkulu wami? Dadewethu uzolotshola namhlanje, sibala ufuna ukuvela lobola qede. Usuku luhle shem, ize noma ngiyi-guest. Uphansi shem yena, ngazi ukuthi umisa kanjani emzini because uwumuntu ophansi, but then ngimfisela okuhle ngomendo wakhe nomshado wakhe, sengathi bangaqhubeka baphathane kahle nosibara. Manje uyeza ngombondo, manje sizobhathiswa manje ukhalele kaDlamini. Bani uzodedela umalume iy'nkomo zakhe, isikweletu yasiqeda namhlanje. Yayisaba ikhamera bandla. Ngishawubalanga ndoda. Hayibo, hayi ngeke. Yilo yilo. Emzini wakhe naye umzakhe ubusiseke njenganaye ibusisekile. Ngifisa ukuthi abe nosiko olumnandi futhi abe nosiko oluhle. Uwumuntu o-quiet othandelayo ukuthula. Sazoshintsha sibe bahle, sithi make-up, sithi wanya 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 phaya naphaya, sicathula nje sizabe siqondile. Ubaba wakhe uba mncane kumina, so ngithanda ukumfisela konke okuhle emshadweni wakhe nezibusiso konke ney'nhlanhla, kuvuleke kube mhlophe. Angi-happy kakhulu, sijabule kakhulu, kumnandi nje, silindele nje sisazaqoka nje singene entweni zethu sibe right nje. Ezithi kujatshuliwe namhlanje. Jabulile, ngiyathokozile, kuhle. Awe, ngizizwa ngikhululekile bakithi kasiswami kuletha umembeso. Ngiyathemba ke sinabafowethu nabo bonke nodadewethu ukuthi yonke into izohamba kahle. Si-ready, yonke into. Sizozama ngako konke nje kusemandleni ukubanaka nabo kanye nabantu bendawo nje, wonke umuntu ahambe ejabulile osukwini lanamhlanje. Thina kazoba ngithini? Kumnandi usuku kwakudla kwathina, simnandi nje. Konke okuhle kuqedwa kwezimo akhayisela uNkulunkulu bethu. Ngiyabonga kakhulu futhi nabantu bakasibethe abakhona ukusamukela ngayo yonke indlela, kwamnandi nje. Eyi, ngifisa ukubonga kakhulu, noma kade befika nje benginovalo, ngithi eish, bonke labantu baze kumina, hayi ngeke. Kodwa nje ngifisa ukubonga kakhulu nje, ngiyajabula futhi ngathi ngiphumele emnyango, ngiyabona hhayi kuhamba kahle, noma ngakaqali-ke kodwa kuyathembisa ukuthi hhayi kuzahamba kahle.